Baba niyaphila? Saphila baba njani? Hayi sikhona. Sikumuphi umuzi la sikephi nendawo la? Lapha sisebuhleni emaqadini. Yebo baba. Emzini wenkosi enkulu uNyazi lwezulu. Aha, kwenziwani emzini wenkosi Lapha uNyazi lwezulu? emva kwami nje ukubona insizwa kuyakhiwa lapha mntana enkosi. Kwakhiwa indlu enkulukazi yesonto enhle yakhiwa uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu. Selokwaqala umhlangano siphezukwayo baba. Yebo manje indlu yesonto kusho ukuthi wonke amaNazaretha azogcwala la noma kuzokwenziwani makuthi uyazi noma ya Njengoba wazi mntana enkosi ukuthi emathempelini nakweminye nje imizi kaNkulunkulu into eyenzakalayo ithempeli liba nendlu yesonto. yebo Nala ekhaya umuzi wasebuhleni unendlu yesonto kusho ukuthi owamaNazaretha asebuhleni. Njengokuthi nje uma benzo 14 o 25 o 23 bona bebodwa nje basebuhleni bakwazi ukuthi bayisebenzise. Okusho ukuthi le ndlu yakhiwa abantu basebuhleni kuphela umuntu ongasiwa wasebuhleni akumela ayibandakanye kule ndlu noma kuba kanjani? Cha iyona ngokwayo ukuqondile eyasebuhleni. Yebo. Kodwa eyomhlaba wonke. Oh ngoba kusekhaya elikhulu ngoba ikhaya elikhulu leli siyona eyomhlaba wonke umuntu lapha wamukelekile ukuthi eze azofaka isandla nofisa ukunikela eze azonikela. Cha wathinta indaba enkulu ke sipowerful ke thina la ngasekunikeleni. Manje mangibuka kahle ngibuka la ebuhleni njoba kwakhiwa la iroof angingakoyiboni. Uthini-ke ngabafisa ukulekelela bazotapa isibusiso noma senivalile amasango abafisa ukuzonikela? Cha amasango ngeke siwavale mntana enkosi ngoba akusithini esakhayo umnikazi ubaba uNyazi lwezulu uyazakhela lendlu. So abanesifiso sokulekelela ubaba abanesifiso sokulekelela inkosi bangeza bezolekelela ubaba ngeke aze anqabe amaNazaretha uma efisa ukubamba iqhaza njengoba nje neroof ingakafakwa kuningi ongakenziwa mntana enkosi mina njengami ngingathanda ukuthi abantu bezolekelela ubaba. Yebo hayi kuyezwakala kusho ukuthi ke uyawulawula uthi nasi isibusiso siphambi kwethu amaNazaretha bantwana benkosi sisezandleni zethu ukuthina ukusithatha ukuthina ukusidedela kodwa yena ubaba uyaqhubeka. Hayi kezwakala kusho ukuthi ubaba uzibambele kodwa masifisa ukuthi nathi sibe sesibusisweni asingene phakathi baba ubaba uyibambele kodwa nathi uma sifisa ukulekelela ubaba kuningi esingakwenza mntana enkosi. Kuyakhiwa udonga kuyakhiwa amablock nawo ubaba njengoba eqala ama-flats lapha ezansi kuningi amaNazaretha angahlangana alekelele ngakho ekuthenini umuzi wasebuhleni ugcina ube muhle kakhulukazi nje mawubuka udonga lisesedini elilodwa kodwa uma singamaNazaretha singahlangana abashumeli kakhulu bakhulume namaNazaretha kwakhe udonga olubheka ngale eParliament mhlawumbe ubaba ngabe siyamlekelela nalapha. Hayi kezwakala yabona hayi kezwakala kodwa kasiqale la nayi indlu siyaphela indaba enkulu esikuyona mntana enkosi iyaphela yona kodwa abaphuthume ngabandla abantu abafisa ukuza bazofika batholana nabashumeli abakhona lapha ekhaya ebuhleni bayalele kahle ukuthi kuzonikeleka kanjani uma befisa ukuzolekelela ubaba. Hayi kezwakala sohlaba sulalo nasi sibusiso uShembe wakhe indlu yesonto ebuhleni iyaphela manje ongakonikeli uyazenzela uShembe kodwa ningasali ngaphandle uShembe uyisibusiso uShembe unesibusiso yithi esidinga izibusiso sosingamyekeli uShembe azenzele into enhle kangako singatholi kushisheke esibusiso. Hayi siyabonga kakhulu ngiyobamba isikotshi manje ngiyabonga kakhulu. Amen. Konje ngikhuluma nobaba bani? Hayi mina ngumwelase. Hayi kezwakala hayi nendaba enkulu ibikhona siyabonga. Indaba enkulu ibikhona siyabonga iqhubeke njalo indaba enkulu. Hayi siyabonga kakhulu baba lisenethini.